siyini isifo sezinso? Okay, so asesiqale sibheke inso qobo lwayo. Yeah. So inso elinye lelunga lomzimba elingaphakathi. Absolutely. Isikhathi esiningi litholakala ngaye ngesikhathi esiningi vele lihlezi litholakala kuphi ngapha ngemuva la kuphela khona imbambo zakho nje ngemuva ungubeka isandla kanje isikhathi esiningi lapho khona mina ngihlale ngiyibamba le nzansi ngakuyilento za hayi ubambe endaweni wrong. Absolutely bakithi. So itholakala lapho kube buhlungu lapha kimi ngemuva kusho ukuthi anginazo izinso so kubuhlungu ezinye izinto. So nayo into just like inhliziyo. Yes. Into ekhala mase kumoshakele kakhulu. Okay. Yabo. Iyo lokhu ilimala ngokuhamba kwesikhathi bisikhala uma sekhombisa usilimele ngempela. Yabo. Na into ehluphayo like ngamalunga angaphakathi isikhathi esiningi okulomkhakha le esengisebenzela kuona. So uma sithi isifo senso nakhona ziningi akusona sisodwa. So kuba ukuthi izifo ekhona emzimbeni zidala ukuthi inso ibe nani ibe nenkinga. Isikhathi esiningi izifo ejwayelekile zobala nje mhlawumbe the common one edala ukuthi ibe igcina uba nenkinga yezinso. Yes. Number 1 uhamba phambili iyona iBP. iBP iBP lena yilokhu iyavela kancane kancane. Number 2 ushukela. And then number 3 bese kuba isifo sengculazi. Okay. Siyavela kakhulu ke kakhulukazi mase kuphathelene nendaba yezinso. And kuyimanje isikhathi esiningi buka sengathi sona esidriver ukulimala kwezinso kakhulu ukuvula lokho kunye kade ngiqeda ukubala ngaphezulu.